Yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Basumtimandi umabuya ubamba olunye uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, Cream de la Cream. Ufuna ukwenza sure uthelithwa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. And ngithi kuwe nje mina shendere bobo shipopo shi. Take me straight to the couple. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathumtimandi umabuya ubamba olunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. King Ginger, Cream de la Cream, intwana se-Kings bafethu. Hayi, sifike endaweni right. Kulokhu welcome ngiyamthemba la ngithumela khona. Hayi ngisola ngathi ukhomba khona. Don't forget bafethu, there is a special alert. Gama Enterprise. Gama Enterprise. Kune adverts, kunomjito weza la wazo advertiser years ago. I think it was 2 years if I'm not mistaken. Ngiyacela nibe aware. He's a scam. Use-Davy Port eThekwini. I-information ngiyishareile kwi-page lami. Mr. Lee uyishareile. Ikhona na kwi-CMTV i-information yalomlisi. If wake hacker, please, I beg you, go open a case now and also inform us. Masuyivulile case khona nathi sizokwazi ukuthi support case yakho cause useqole abantu abaningi. Uthi udayisa amafoni akawadayisa amafoni lentsha le intshontshe imali zabantu Gama Enterprise. Nawe Gama la sihlangana khona kuzogama ngoba amaphoyisa azogqamisa. Sutshontshela abantu abaningi imali zabo mfowethu. What you are doing under my name, what you are doing under CMTV's name, what you are doing to us is not right. Sizama ukuzakhela impilo la, sizama ukuzakhela ifuture la, so asibadingi abantu abazoza kwibusiness yethu bazofaka ibusiness eyamanga. Gama Enterprise nani number yakhe si displayile la. If this guy ukwakhuluma naye, letha yonke information onayo, hamba emaphoyiseni angakini uvula icase khona lenja le kuzodilwa nayo precisely. Yeah. Shanga igama lesingisi-ke manje. Dilwe naye thoroughly. Mawukuthi kanjani futhi ngizobiza uwekhama azokubuza ngepush. Sengikhohliwe konje ukuthi lana kuvele injongo sithi hush. Ukuthi hush. Udakelwa yilabafana lapho sefuna imali kaDisemba manje. Ukhiphile nepost ethi une special sadism, special samasimba. Azokunyanyisa lo mjito because mfethu nathi sizama ukukhula la, siyasizana la. Uzomaketha ifraud in la sebenza khona. La di froster stealer. Uzoyibuyisa zonke imali zabantu. Zonke uzoyibuyisa mfana wami. Zonke wena Gama Enterprise. Ukhona ku-Facebook, ukhona ku-Instagram, ukhona yonke indawo nimfune nimthole lo nimgamisi. Bastard. Angikaze ngingalali kanje mfethu. Angikaze ngingalali. Sikebengu lo mfana. Bozos. Sure, awuthami. Khamba kanjani? Unaona? Yaphila mfethu. Awuyena ukugama mfethu mhlambe noma awuyena ukugama Enterprise wena. Hayi bhuti. Kanjani bhuti wami? No man, ikhona indoda mfethu la engihluphayo la bengikufanisa. Awukazi uthenga ifoni mhlambe online kwigama Enterprise sister. Cha, khumbula bhuti. Lutho nje.
Ngizonixwayisa nje sambe sixwayisa abantu isho ukuthi mina ngikhishiwe emsebenzini kwathiwa ngihambe ngixwayisa abantu ukuthi mawungezwe nje umuntu oyithi uyigama enterprise noma uza umuntu wakwarojwa ugqama enterprise ngiyacela ukuthi uye emaphoyiseni uyovula icala nani mawukuthi akanirobhi because usazonirobha kuthiwa ukwazi ngisho ukufonela umuntu ke uma ukuthi wena akakurobhi uvela umphuphe esekurobha uvula icala nanokuthi umphuphile hawu ninjani kodwa Njani? ngiyaphila ubani igama my brother Mina ngigama ngokhotho. hey cishe ngathi uzuni igama ngogqama Mina ngokhotho. ukhotho ne sho khotho mfethu umamazini bani Ayanda hawu khotho ka Ayanda ngasho case so ungathini niyathandana Yeah, umuntu wami lo. ungathini encanyayo ngaye Sesinesikhathi sizwana manje ngithanda leyo ngiphatha ngakhona ngiphatha kahle. phethe soft ne Aphethe soft. so aphophisa ingane ngaphansi kweyihlahla ndoda nipopheleni lana mfethu Hayi shino ufika kanje bese sithi siyasuka nje manje khona something besisakhuluma ngayo nje. no Naye ngingambambezile umama ngathi ujahile naye useyavaya vele khona la ya. khona wena sister ungathini oyithandayo my brother ukhotho Hands on. yeah Like akazi disappoint. Sure. So mawuthi hands on ukhona kuyo yonke into yabona naye futhi ubukhona bakhe bukhona. Yeah. Yazwakala. Oh uyindoda ekwazi ukuhandlisha Indoda emadodeni. Hayibuye. So man. Yeah. Khotho. Relebuka khotho. Yeah, so wena sister ngicela ukubuza ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kaBhuti Khotho? Cha. Uthandana noBhuti Khotho kuphela? Yena yedwa nje. Uyamthemba? Kakhulu. In a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani? 100. Wena uyasithemba? Kakhulu futhi. In a scale of 100 wena uzibeka phi? 100. Oh, nice. My brother. Yeah. In a scale of 100 umthemba kangakanani umuntu wakho? Ngathi 100 ngoba since so far nginaya akangengenzeli next. Kuloko kanje Lokufundile ne? 100% baby. Oh, nice. So ukhona nomunye umuntu othandana naye? Mina? Yeah wena. Hayi akekho. Thandana naye kuphela? Angeke avuka khona. Ne? Uphela. Sure. Ikhona into ofisa ukuyixolisela kuma sister mhlambe kuyakuyenzeka throughout your relationship yenu ubusaba ukuyikhuluma and usubona ngathi it's a right opportunity right now ukuthi mhlawumbe ungathi hey mamas hard man. Mayi. Kusho na ufike kanje vele khona enye issue beside discuss yabo. Ngoba ngicine vele sengimhatile na something mara indaba zethu maka skisibhebe uyazi. Uya accept. Ufuna understand and angifuna understand. Kodwa ukweni lokho. Mara uyamthanda. Yeah, no. Akunankinga. At least uxolisile wena ikhona into ofuna ukuyixolisela. Lutho? Ikhona into ofuna ukumxolelela yona. Not now. Lo muphi yakho umtshela ukuthi amthanda. You'll never know. Maybe it's a fake hug. Ayiqina mfethu yakhe mbambe lo muntu yambone ne. Mbambe nje bamba into zakho nje yami. Tetele ingane. Usuyiqinisa kakhulu wena. Ha. Nase nikonana kanjena nina ngalama parachute enimaqokile. Hey nina. Ayamncane ngiyakubona nje yami. No. It's a good thing ithi nginibambezeli bafethu because nathi siyaphuthuma sambe siqwashisa abantu ngokuthi kunendoda eyenza ifraud. You understand? Yeah, ngibheka into enokubha. Nazi nje ukuthi fake fraud le. Enterprise. Fake fraud. And is a wanted. Warning. And somthola. Somthumelela ubhuti wasomthola. Sure somthola. Akuphelile kulo December mkhulu uzobe ucounta amasenti. Yobo accounta nondoda phakathi ubalwa wena bastard. Nginyanyile. Oh senihamba. Sorry man. Ikuthi nginyanyile ngizama yabo yeah. Kunento esiyenzayo mfethu. Ekuthiwa loyalty test. Loyalty test uthi by switching phones for 60 seconds. Wena bra wami unika umuntu wakhe ifone yakho for 60 seconds ukuthi sicheck ukuthi on WhatsApp, Facebook, Instagram ufletha nabo bantu. Same applies to you. Angithona my sister unankinga ngoba uyaza ufihlile ukuthi umntakama. Yebo. Ave ngikuthemba. Njaya mina wakwada manje. Ubhlungu. Indaba ngazozibambezela. Hayi asisheshiseni because my sister uyaphuthuma. I think ngivumelana naye. Danke. Ngiphi ifone yakho? Akajaha ngicela ungena la mfethu ungadini. Yayiba umbuza akasajaha ngama kunjani? Sho seswami. Cela kakhulu ngawo. Skaka. Iphone.
Hawu mamazi. Kade usufisa uku-understand ne? Kakhulu ngoba phela manje uno-etha cold nyana. Cold nyana. Yabo. So, And nale inkinga ziningi alokho eyicolisela. Colisa too much. Akuyazi ngiyamthanda. Shona. Ngithanda kodwa izenzo zakho zona hayi mina ngiyithanda. Okay, sisifama kunankinga. Soqala ngefoni yakho. Soqala ngefoni. Ivule. Soqala ngefoni yakho mntakama. Right, bambe. Yini uthuso manje? Ngithukaka. Na WhatsApp. Okay, bese ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshela ngoba leyo umkodo leyo iyona ezobe iququda umuntu wakhe ngifrustan. All right guys, my name is King Ginger, Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now. When we are about to type the Trandis, type lapho uthi I love you. Abakushela namntaka manje. Lutho. Bayashela khona mara nje. Ne? You like breathe. Freeze. Lutho thank you. Vela igama lakho. Okay, delete lapho type uthi sex. Sexy. Awikhonzanga. Akujwayelekile ukuhlangana nomuntu ongayikhonzile sex. Vele igama lakho. Phuma lapho type uthi I miss you fucking heart red. Oh baby girl. See, baby girl. Baby girl. See. Kucela ukhotho kuphela la. Khotho la makhotho. Phuma lapho type uthi money. Uyena phela. Ushilo wathi uyakunelisa ne? Savela ukhotho kuphela. See. Baby girl. Baby girl. See. Delete lapho time come outside. Konje sikhotheni ufika ngevura lutho. Khotho kuphela. Delete lapho faka le emoji ebrinjolo. Emoji epentshes. Nale emoji yalamanzi athi chwa. Hayi, kusavela mina nje kuphela. Delete lapho type I'm pregnant. Because sometimes banokuqamba manga bo bacela imali ngithi mina ngithi. Akuveli muntu. No results. Uyadlala Instagram, Nope. uyadlala Facebook. Nope. Uzizwe njani mfethu? Ngijabulile yazi. Ama ngiyamthemba vele uyazi naye. Nike phone. Awutshele mina. Sengicheck ifoni yakho la. Umquli. Yeah, ngiyarepa. Uyarepa. Silamba ngazi ngokurepa. Awakini lamajita la okuthiwa i-revolution laba babe wo DJ bamawele bebabili. Uyawazi la mafruitman? Bake bakutshela lento engikutshela yona. Uyaqala nje ukuyizwa ngayifaki ibuko. Ngiyaqala ukuyizwa. Owakini umthuthuzeli uDemthuda ke akwese kuDemthuda ke ngoba laba abanye bakudala ngeke usaba umthuthuzeli yena wakini. Hayi manyamazi. Uyamazi uDemthuda? Manwa. uDemthuda uyamazi? Hayi salute uDemthuda man. Demthuda mthuthuzeli. Amthuthuzeli. Salute Khotman yabo. Salute. Mtshela umthuthuzeli ukuthi wena awuchiti. Hayi angichiti Khotman yami angichiti. Ngathi ungangishayile round usoshaya number 1. Number 1 Demthuda. Vula le phone ke, vula le phone. Yeah, vula le phone fast. And uma uyivula le phone into engakusiza ngayo mina, ngingamtshela uGrutman Demthuda ukuthi uphosisingile. Yini wathula manje? Hayi angikrende. Ngirephela phela kancane njalo. Ngikrende uzosidla ngesikhathi ngabe siyahamba nje nale yamsiyeke. Hawu. Wangithi awufuna ukurepa siyayivula ke. Na WhatsApp sami sobala. Mase ngithi type uzotype la makuvele igama lakho la ungitshela, makuvele igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba omrap bathandwa amantombazane. So, iziki zakazaka imaki. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're not about to tap the Trandis. Tap la put I love you. Abakushela na awutham njengoba umrap. Mfethu uyazi phela sihamba indawo sihlangana nabo abantwana yonke lento le marayi. Na umuntu wami kuphela. Sure. Ungasho kanjalo. Ulerado wena?
Amaphili. Abasitota bolerato. Bana sesikolweni lo. Nenzani? Ke umntana sesikoleni manje I love you bama-hearts bama-red nohal. Why? Why? Mara ngikutshelile sikhulumile musinayo le. Nathini? Hey. Ngikhulumile ngolerato. Nathini? Kanti udlule erato wena ubafa. Umcela nanokuthi akenzele umntwana. Uyamncenga. Amaphili. Hey guys. Ngicela delete lapha. Delete sibone ukuthi lerato yavela thani sex. Awuthi mina nolerato ngijunani. No ring ivara out because angifuni size sifike nanokuthini simfonele, size siconfirme ngabe wena wenza izinto zibelula because mina mangimfonela uzomluza ulerato and uzomluza nomuntu wakho. Because ngizokwenza sure. Amaphili ngitshelile ngathi ifuna mangithi ungayibamba. Ungayibambi. Ulerata ngithi Wena eyakho uyibambile. Eish. Umboniseni. Sikhulumile ngale ndaba kaLerato ngamtshela ukuthi uLerato lo mntwana wasesikolweni. Nenzani? Conversation awa manje mas. Afresh shuthu sayiqhubeka lena. Sayiqhubekisa. Yeah. MakaBheki uyazi ngithanda wena. Pho yini le oyisa ki oyilandelela kulo mntana leke makuthi uthanda nanga ubhebi wakho? Yini? Komo yakhe yini njani? Ibhakede. Yini? I-rabbit. No umcela ukuthi amenzele umntwana yini ngoba mina ngiyahluleka. Yini? Nawe Bhibi intaba yomntwana kunini sikhuluma. So ubona usungu noLerato. Ekuse ngale mali yokurapha mfethu usubona ukuthi wena uzomela umntwana. Hayi ke. Ithini isingili yakho awuthi ngithecula la wanqaba ukucula. Sister uzoba right ngale mali yomrapho lo. Ithini ingoma? Disappointed. Ikhona ingoma yakhe ku YouTube. At least eyikahle ubamba ingane wena usazoqhubeka ukutshole nalo njengoba fraud uyi-fraud njengogama lo. Ngicela ngabamba umuntu wakho. Musubamba ingane. Awuxolisa awuthi awusafani futhi wena nobhuti uDemthuda. Awusaseyena uDemthuda. Nengisakhonzela ke ngoba uyafeba. Sabambezeleka sa. Asibambezeleki. Why wenza kanje? Wawungenza isilima. Yeah. Wawungenza isilima. Why? Why wenza kanjalo? Mina ngi-honest kuwe ngi-clean and behavior ngakhona. Yeba ngokungcola. Ilaphi disrespecta. Like that's disrespect. Why? MakaBheki uyazi phela ngihlala ngingekho isikhatini esiningi so performer. Labantu laba kuhlangana nabo nje strategy. So baningi abolerato. Okay, ubona ukuthi wena amahlangana nabestradeni u-exchange amanamba. And then abahle. Ubacele nabantwana. Imnandi into yakho noLerato bo. Inanomntwana phakathi. Into yakho naye. Aski sithando sa. Ngiyela ukuthi asikisi ithini into yakho naye. Mina ngithanda wena Bhibi. Yena wenzela abantwana nje. Yena umthandi. Masilu simile kahle Okay, sasikhulumela. sharp, it's fine. Buza ukuthi yena umthandi nama uthanda mina. Kanti asimanga yina sikhulumele ini manje? Kantini? Bafuna ngathi ufike ngokusihlukumeza mase. Wena ngikhulume nawe kahle la. Ngaze ngakufanisa nobhuti Demthuda. Ngithi ngiyakuzama. Awufani naye. Sister uzoqhubeka utshole nalo njengoba eyifraud. Nankalaseke futhi. Yeah. Hayi kahle. Yeah. Iminyaka Asikhohle. asikhohle. Yeah. Nifoni yakhe. Inza hamba manje ufuna Angithi awuthi angithi uthe wena angithi uthe wena lengane iyale wena usuyahamba bese nihlukana vele. Manje yini usufuna ukuhamba nayo futhi? Angithi bese nihlukana. sihamba sonke Sister awushongo ukuthi benihlukana la. Hambe. wena sofuna ukusala naye. Akafuna ukusala nami, ufuna ukusala, ufuna wena uhambe, akasakutrust, unamanga. Uwo ngibizelela abantu. Oh. Uwo ngibizelela abantu. Ngababizanga. Bayiqhamukele la. Bathi siyabonga ukuthi baqhamukile. Asihambe sithando. Hamba. Sister ungathanda ukuthi uhambe nathi sokugibelisa itaxi lephezulu engwenya rank. Ngigibeliseni. Okay, so mgibeza ama taxi asekhaya. Cela ukukhuluma nawe ke. Okay, khuluma. Singamnika ithuba ungeke umbambe. Angeke umbambe? Manje angikwazi ukuthi ngikhulume nomuntu. Awukwazi ukukhuluma naye umbambile. Akusase yena phela umuntu wakho. Ngeke ukhulume naye private. Kanjani manje? Ngitshela sister. Angisakufuni. Qhubeka noLerato. Yeah, but ngakunika ithuba ukhulume naye private. Ungeke umbambe ngoba umbamba nami ngizokubamba. And mina ngizokugibeza isihlahla. Ungayenzi lento eyenza. Uyafuna ukumnika ithuba athi ukuyikhuluma Sithu. awuyangaba. Ngiyacela phela. Ucelani? Angithi so. Ngicela ingane. Sithandwa sakho. Hamba uqhubeka nebaby making machine. Ngikhiqizwe ingane eyoLerato babe khona. Sis liboLerato nesithanda. Nambe nikhiqiza nje. Hayi uthama ungangibuka kanjalo. Inkinga uzogcina ngokungibuka because ngiyahamba mina manje. Uyamaka uhambe naye. Ngihamba naye uyongishare inkeni. Asambe sister. Manje leza zinto leza
Yeke sikhohle. Man bafethu animeni kanani man. Ngizothetha umuntu wami la. Ngithe ngikunika ithuba wena. Hey, relax. Ngithe ngikunika ithuba ngithi ukuthi ukhulume nengane uyagoloza. Manje yini? Kwakho ngikhulumeni naye. Angithi ngizonika ithuba wena ufuna ukumbamba. Angisalifuni ithuba naye. Like ngishaphi ngawe. Yabona ukuthi akungabi mina. Kasambe. Ngishaphi Yabo. nawe. Ungenza isilima mina ngi-honest kuwe usizi nabo likade. No, ifoni yakhe ayihlali phansi, ihlale ila ephaketheni. Ngiyibuza ukuthi why kanti. I'm shocked. I'm shocked. Mfethu. Relax ngoba bazokudisa kwi-rap ukuthi wena umrap okhalayo. Futhi awusafani noTemthuda wena. Uzongifakela amahloni. Sengifakele wonke. Kasambe ti. Uba ubhebi wakho. Bambothi baby kulikade. Lo mele simnika amabhazi, ubedinga imbokodo, khona ezosinika amabhazi. Sisterebo hamba ngikubhekile. Ya, simsethe ngembo, ihlala phansi. Fanele ukhakha amabhazi wena. Jwayela abantu. Ngifuna urephe namhlanje, boy. Ya, na iba. Ngishayela nje u16 bars la. Phahlaza ngalo. Musukulandela ingane uyale wena. Ngiyalena. Le. Hawu, awufuna ukushaya amabhazi. Yeke, musukubiza ingane ngobhebi wena. Miyeke lo, uyazayichamele. Miyeke. Baby. Hey. Walk slow. Ho, sile, ufuna ukufica ingane sigadile mfana wami. Nawe. Yo ufuthi wathi ngikurephele wena. Hey. Konje uthe uba igama lakho ngizokushaya. Ngizokushaya ngempela. Uthe uba igama lakho konje young rapper. Hey. This guy doesn't even know how to give me buzz. Uyabaleka futhi akanama buzz. Ha, ithi ngimrephele, ithi ngimcacisele, ithi ngimbekele ukuthi lona usinaye. Ya. Imnandi ke le ndawo manje. Yawo manje welcome. Yawo masebagqimuza kanje mfethu umhlaba wonke. Ya. Yazi ngifisa ngabe nalomswaca la ugama naye sambamba ukumqomise ngeqolo phansi. Qedile imali zabantu. Uyiqedile. Maningi ama case. Mubi. Futhi nginyanyile. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile. Andile ngomunye umfana nje mistake.